Siyanibingelela welikaphunga noMageba. Lo nibingelelayo emsinte ezimnandi umfana Solundi. Namhlanje sihleli nensizwa bathi ugovuza. Okwakho ke uyazi mase sifika ngalenkathi ukuhamba uyosubscribe ufollow. Bese thina siyajabula nawe ujabule into esikulethele yona. Namhlanje ke sihleli nensizwa ecula umculo kaMaskandi. Qhawula kithi siyakubingelela uyaphila la kwi-MM Maskandi Experience. Ngiyabingelela umsakazo wami, ngibingelele nababukele emakhaya. Lo bingelelayo ugovuza ogovuzikayo ubhabhala phumela ngene inkunzi emanxusha phasi leMkhomazi endaweni yaseRichmond kweseswa sale council. Ayikho lezi ibongo ugovuza. Ezensizwa nje. Okay bafowethu uhleli nensizwa ugovuza. Qhawela kithi siyazi ukuthi uyicula kaMaskandi, siyazi ukuthi uyinsizwe seyintsha. So namhlanje sifisa ukwazi ngawe. So ngifisa uqala la iqaleni mfowethu ugovuza ubani? Dabukaphi? Ugovuza kahle nje mfowethu umkanyiso okwase ekhaya. Yeah. Qhamuke eMkhomazi endaweni yaseMbuthweni. eMkhomazi. Yeah. So kuba ugovuza mfowethu uqhamuke ngesikhathi angithi emakhaya ngalento yokuthi kunemvalelo kanjalo kunengoma. So ngikhule ngomfana omncane, ingoma ngiyiqala ngina 14 ngokuthi bengikwazi ukucula bazongicela ubhuti abadala bezongicela ekhaya. So kwaqala kanjalo ke kulo ngilandela ngishaya ingoma ngaze ngethiwe igama sengikhulile lokuba ugovuza. Ngagcina ke nami sengilida iqembu. Wayigoso noma ikhona into yamagoso lapha ngakini? Ayikhona impela, ikhona impela. Waba yigoso wawuneminyaka ngaki lapho? Ayingize ngaba igoso bese ngina 19. So leli gama likagovuza qhamukapi? Kwagovuzwani, kwakuthiwani, wagovuzana, wagovuzwa ukhamba umuntu kwenzakalani? Ephela ugovuza khona kunomlando waniphela. Shuthi yabona ngithese ngiyigoso kunalento ke yempi yengoma. Yeah. So shuthi besithi masifika ke endaweni kwabe sihamba impela nje ngomlazi sihamba nje komaphumulo ngengoma yangasekhaya. Shuthi ke bengithi mangifikile endaweni kuloso sigodi. Yeah. Sho nje amagosa akhona bengifike ngiwaxosha because bengithi mase ngena ngenento ehlukile. Yeah. Ngoba thina sikhule esishaya lethu ugiya ngasekhaya. So ugiya ke unale yanto yobumnandi kumuntu ongawazi. Yeah. So bengithi mase ngidlalisa ngidla impela amagoso intombi impela bese ziyachwaza. So kwagcina sekuphola phela mangabe ke udaliwe ukuthi vele le yanto yomtsizwa nokuthi ngumfana iphila kuwena. So futhi bengishaya intombi ngapha ngishaya insizwa ngapha. So kwagcina sekuthiwa ngogovuza. Yaqhamuka lapho. Mala intombi lezi beziwela. Hayi futhi nami ngase ngithi mhlambe khona into engenziwe ngoba impela izona. Bese ngibanga impela. Kahle ingazi sibangani kwaphela nami anginalutho. Mana leli gama likagovuza ogovuza insizwa neintombi kahle. Impela nje bekukanjani impela. Kodwa uqinise kakhulu ngapha intombi no igovuza. Bengiqinisa yonke indawo. Bengiqinisa yonke indawo ngoba nanga sengomeni nayo impela. Ngapha einsizweni ugovuza ushameni. Ngapha eintombini ugovuza zona uqobo. Kushuthi ngasengomeni ngoba phela ngasekhaya awukho ushameni ngasekhaya. Kula lento ethiwa ugiya. Ugiya lo dlala obahuphi. Yeah. Kule ngasekhaya eMkhomazi kudlalwa lo shuni loyo. Lokubamba umnyawo. Niyana bamba unyawo noma style sikabahuphi. Kuya ngokuthi ke ujima kanjani. Umuntu nomuntu unestyle sakadla ngaso. Nami nginesami la ubahuphi angasasi. Yeah. Yabo ukuthi mathiwa nje siyabekana la ubahuphi. Mhlambe ngangixosha ngokuthi hayi kusenegama. Kodwa ngiyangixosha ngokuthi ubamba unyawo. Wena phela nje awunqeni? Hayi anqeni ngiyabheja impela ngami. Usuka Ngithi bengathi bekubahubhe nawe shuthi impela sengashiyana ngona ukuthi hayi ngoba uyazi. Kodwa bengathi atheyinsizwe bese nje singibhalele impela sikubeka eceleni ukuthi uyalibamba unyawo uyaziwa. Hayi impela. Hayi balaleli yabonakele inohlonze ingichaza ungidlula. Cha mfowethu musakhuluma ngale ndaba kaGiya noShameni. Kwakwaba nomcimbi omkhulu ePeppers Park. So kune competition lapho kukhona abafowethu obhuti osigwebo kube uyu bahuphe ngisazi noma nomkhathazini. So lento kaGiya siyibuka singayinaki. Thina ngale phesha kothukela sasashameni. Wafike wenza inkingi bahuphe. Manje sengibuthintiswa yilokho ukuthi mengathi ubekwa naye la. Manje nawe uthi phela unqeni. Actually ngingathini uGiya mungawazi. Yeah. Uyufisa ukuthi uqondo sikahle kahle ugiyintoni kwenzeka kanjani because ngalapha esha uthukela
bayibethe isini sobantu besifazana but mangabe usuqala ugxila uyabothi no imnandi lento le even nendlela ekhompozwa ngayo ingoma igcina sezithatha ikona ungazi ukuthi into ethi iyahluka mase sifika kubantu bayachazeka ekuthanzini sokwani la angithi ngala kuthiwa abantu besifazana basine sonyaka odlulile ngeke nje impela kusho kanjalo. Alright bafowethu sisihlalile insizwa labathi ukovuza einsizweni naseyintombeni insizwa yaphansi le enhlazuka. So ke mfowethu nansi into mfowethu usukovuza usukile emakhaya. Ungena kanjani umculweni? Kushuthi emculweni ngathi nje ngithe ngikhula ngoba ngibuka kakhulu lezi zinto lezi zo TV ngibuka ubaphuze Khemisi bevela la ko TV. Kushuthi ngiyithande lento noma ngasho ukuthi into yayiphila mina ngoba bengimncane kakhulu ngize ngithatha igubhu zamafutha ngilingisa ngithi hayi phela nami ngenye imini. Kushuthi ko into mayiphila kuwena ke igcina ivelile ngoba noma sengikhulile bebe ngigqugquzela abantu emakhaya bethi mfana masukhulile usuqeda isikole ungabe uzama ngalephi incini. Kushuthi ke mangiqeda ngempela ke ngokuthi amatoha bengakavuki ngase ngithi no ake ngizame ngala ngibona ukuthi kuzozamekana ngempela kwase kuyazameka kwase kuyalunga. So uqala nini ukucula? Wasuka emakhaya usucula noma mhlawumbe wasondela ngasedolobheni usuwumuntu ofisa ukucula kodwa ufika waculela khona? Uqala kwami ukucula nje ngiqale sengisihamba stili nje 2020 la ngiqale khona ngedemo kuyiyona eyangenza ngathuna ngempela ngizibona ukuthi hayi kushuthi kuba umculo impela nguyena usekusela ukuthi kufike kubantu ngendlela njengalobhuti abadala. So isiginqo shaya hayi impela noma ngizidlala ngoba ngidlala ngokwagovuza isiginqo ngesihlukahlukene umuntu nomuntu uyezibiza ngenkunzi ngoba edlala cha mina ngokukagovuza ngiyadlala now ngokwakho futhi akekho impela ongangihlula ngokwami kwangakhathaniswa namuntu hayi okwami hayi akekho ngihlulayo ngakho. So ke manje mfowethu wayenza idemo 2020 mangaka ama-album? Ngoba ngumuntu obesafika bengikholela kakhulu ukuthi mangabe ngisebenza ngenza umsebenzi ubemncane ukuze ngizwe abantu ukuthi bathini. Ama-EP wenza ama-EP? Shuthi ngiqale nje ngesingile. Okay. Yayithi badlala umona. So ngathi ngalandela nge-EP eyayinekame entathu isihloko sathi Bothula. Emva kwalapho ngithe sengiyabona okay no abantu bayangamukela. Ngase ngithi hayi ake ngenze i-album isihloko sasithi seliphelile uthando. So ilapho ke ngabona khona ukuthi no umsebenzi wami abantu bayawuthakasela noma akekhona ama-challenge ngoba phela inzima indlela ukuthi kufuna ubekezela. Futhi ngithe sengenza i-album sengiyiqedile ukurecorda ngokushawa ngezinto ama-platform ngase ngihlangana nobaba uStelian. So kwase kuba uyena ke ongithathayo ecathulisa ngize kuze kube la ngikhona namhlanje. So ngifuna ukuchecka le album yakhe yayithi ihloko seliphelile uthando. Wawaliwe ukuthi ngumuntu kakhulu ngibe umuntu obuka kakhulu uyabona mawubuka iTV mangabe ungakasebenzi usahleli ekhaya futhi ubuka izinto ezenzakalayo mase ubuka izinto ezenzeka emphakathini. So ngathi no abantu ngakhona ukuba lapha ngale ndlela hayi ngoba mhlambe ngangaliwe bengumuntu ogxila kakhulu entweni ezenzakalayo uthatha into ebukayo neyenzakala emphakathini bese wena uyayenza ingoma. Awali wena uyaliwa? Ngeke mina angaliwe mina. Awaliwe? Angaze futhi ngaliwe. So wani wala uwe kahle ngumuntu mina oyintombazana oyinika isikhathi mayibhema kuyabheda bese ngicela ukuthi hayi ayiqhubeke nempilo ngibona ukuthi ngenze njani. Uyayitshela? Ngiyayitshela ngoba phela kubalekile ukuthi umuntu mama ngaliwe nje no usuke ungamali usuke umkhulula. Kubalekile ukuthi umuntu umkhulula umnikeze indlela azozizwa ngayo ukuthi ungcono kuyona yabo. Because leyo kumala kenzeka umuntu uthi uyamala kanti wena ubusamthanda inkinga zakhe. Kanti muzomkhulula ukhulula enhliziyweni uyadela ngaye. Usuyamkhulula kuvela uhlole ngakuba ungenayo i-transport kanjani. Ayaze ukufica. Yabona ke embangweni mawuyinsizwa uhambile umbango awuhlwela. Ungahamba kusemnyango. Mawuyinsizwa impela ushisile umbango. Kulungile bafowethu sila kwi-MM Maskandi Experience insizwa lehleli nayo ukovuza. So ke ukagovuza usuyenzile umsebenzi wakho ne. Uma usukhiphile umsebenzi wakho ubukade uwenza ama-EP usuyenzile album kube njani zibe njani ingqinamba uma usuyibona ukuthi abantu bangamukela sengicula uMaskandi engufice uculwa ingqalabutho. So njengamanje uzwa injani ingqinamba nje ama-challenge ohlangabezana nawo? Ayona engakusho leqinisweni
kunzima mangabe usufikile emculweni akufani noma kade usabuka ungakangeni but masungenile ziningi indlela ekufanele ukuthi uyilandele ikakhulukazi ungawenza umsebenzi ebalekile ukumarket mawungamarket umsebenzi uhlala nawo ngoba mawusafika kunzima ukuthola imicimbi iyona nto kakhulu ngempela engizima ukuyithola efuthi uma usuyithola bese uyalibamba lokuthi ulisebenzise ngempela so ama challenge ngibone ngibhekane nawo kakhulu emicimbi uthola imicimbi ayifiki ngize ngahlangana nobaba uSteliyane kwayimanga ithotha no sekuyaqala kuyenzeka ngiyabotha no nami sengiyavela kubantu awafaka nomsebenzi wami online so kwabalula ukuthi indlela ukuthi ngiphusheke noma ngeke emcimbini but ngiyakwazi ukuqhubeka ngimarket umsebenzi wami oh so indlela yokusebenza uma uthola umuntu ozokuphatha uyibone kuyiyona ekusebenzela kangcono iyona engisebenzele kakhulu ngoba ayi ngisayihambela bekuba nzima because bekwenze ukuthi manje kufanele mangibona umcimbi ngibona ipost ifanele ngifone bese isikhathi ufuna ngicele ngimama ngithi conga imali yokuthenga airtime yabo waphela uma wena umuntu obengibhekelela kakhulu ngisamile nje ngingakamtholi baba uSteliyane uma ukuzalayo noma imama umama phela ngizalayo oh phela nje manje lento yini umama senikubhanqa konke labo ntombazane so sesenzela ukuqonda ukuthi usizwe umzali hayi isizwe umzali ukuthi ngisho ukuthi abafowethu laba babeza abantu babo ngomama kusho ukuthi isizulu abangakasazi kahle kahle umama umuntu okuzalayo olona kade imama kuthiwa yini kuhlukene kufike kube khona intombi yomqomiso kube negaba ezahlukene ukuze ube nengodosi kuze kufike ithi cha sekunomfazi ucacela ushadele injalo uphekiwe washela nashibenzela ngale emakhaya noma mhlambe into nje benihamba nembangweni emfuleni impela usifice impela ukushela ngesikhathi engikhule ngaso nendawo engikhulele kuyona ngoba phela emakhaya amanzi akhiwa kude so kuke kwanesigaba sonje amantombazane siqale siwajikjele ngamatshe masifika emfuleni esithubi so sakhula ke kushuthi ngokuthi bengihlala nomalume kababa mkhulu engicitsha ubone ngathi ulwazi lesizulu kancane nginalo so bengikhuliswa uyena kwazi wagcina ukuthi cha sekufika empela naye nginama sengiyakwazi ukuthi ngokhuluma nentombazane. Alright bafowethu okwakho ukusubscribe uhlale nathi thina sihlale nawe hleli nensizwa abathi ukovuze insizweni naseyintombeni qhawela kithi usukhiphile usukhona umsebenzi uyahamba online uyabona wahlangana nobabudlomo wakwazi ukuthi akutholela imicimbi so ingqinamba obuhlangabezana nazo zikwazile ukuthi zifinqeke so ke kusuka manje mfowethu yini okuhlelayo ukuya phambili okwamanje nje mfowethu engingakusho ukuthi nje ngisaphusha umsebenzi ngokugcina ukukhipha ihloko sabe sithi ungidlisile so yona ngisafuna ukuthi ngikuphushe ngibone ukuthi uzongibeka ngoba wona ngiyabona ukuthi noma ehluka ukhona kakhulu so ngisafuna ukuthi ngiphushe wona mhlambe ke emva kwalapho ngizobe sengibona mhlambe ngingenza kuphi uthe uma wenza ihloko sengoma uyobheka izinto ezenzakala ngaleso sikhathi bese nawe ubuka la ukhona ukuthi yini abantu abakhala ngawo kakhulu ongabona ukuthi ingafike ibaduduze so lesi sihloko sokuthi ungidlisile ikhona umuntu osondele naye close okwaba sesigabeni so ukuthi wabona hayi insizwa bayishayile noma kwenzeka kuwe cha ngathi nje isihloko sale ngoma ngisuse ekutheni angithi uyabona uma unomuntu wakho angithi kahle umuntu wesifazane siyazi ukuthi akanalo uthando wamkela into esifike insizwa so ngale nkathi umthando umuntu wakho abafowethu eceleni bangabe sebothi cha phela wena ngithi ufuna uvusa umuzi wakho njengoba phela umfana uvusa umuzi ungaba negama olethiwe kodwa uvusa umuzi so awuvusa umuzi ke ngale komfazi ungasebenza uqede awuzuvuka umuzi wangena umfazi so ngabuka ukuthi okay abafowethu banokuthi umuntu mase nomuntu wakhe efocusile kuyena bese ethi hayi udlisiwe ushawa ngethawula so ngase ngakho ingoma ngaloko mina uthi no lengoma le ingakhona ukusebenza kanje basebenzele abanye abafowethu ayi ngcola buthopho kulungile bafowethu insizwa ukovuza siyasubscribe siyahlala nathi senza kanjalo ke bafowethu lana ke qhawela kithi umsebenzi wakho lo ukhiphile uhamba kanjani einkundleni zokuxhumana umuntu uyawulandela ngoba ngicanga ukuthi njengamanje isikhathi sama CD siphelelwe isikhathi so uhamba kanjani la einkundleni zokuxhumana abantu bayawuthakazela noma mhlambe khona lapho sabona khona ukuthi kusadinga ukulungiswa mfowethu yabona njengakusho ngathini ngiyawubona ukuthi no umehluko ukhona kakhulu because mangabe ukhiphile kakhulukazi mawukhiphe phakathi nabafowethu laba sebebadala kuyaye kube nzima
Mangabe ubona umsebenzi wakho unomehluko kuyaye ukujabulise emumva nosafika emculweni ngoba phela shuthi kahle kahle usubona abalandeli bakhona ukuthi belalele obhuti abadala bebuye bengiphe nami ithuba lokho kuyangijabulisa kakhulu ukuthi umsebenzi wami ubone unomehluko. Yeah. So mfowethu la endimeni zikhona insizwa ziningi, khona ingqalabutho, khona insizwa ezifikile zashaya ama-hit kanje nawe ukhona udibi munye uphakathi. So ukhona nomculi mhlambe othi ongaphambili oyethi uma ukhona nawe ufisa ukuhlela umsebenzi wakho uthi ngiyafisa ukuthola ukuthi ngisebenze noSibanibani. Ngabe ukhona lo mculi? Mfowethu baningi mfowethu abaculi engeke nothando lokuthi ngisebenzisane nabo kodwa ngaleso sikhathi futhi noma sekuvuma ithuba. Yeah. Njalo. Ikhona insizwa masikande ofisa ukusenza khona insizwa sokwasebenzisana nazo kuma feature before kule msebenzi yakho noma umuntu nje uyiculela yena. Okwamanje nje abafowethu engisasebenze nabo uMjabulisi noSokwane Ntombe yodwa. Bese kuba uShenge noSehlala Nkosi ibona abafowethu engisasebenze nabo umsebenzi kaGovuza. Ushenge lo wa okay. So khona ingoma eniyenze naye. Vele khona ingoma esiyenze naye phela. Ihamba kanjani kuma studio enkundleni? Nayo iyaphusha nokuthi ke phela uyazi ukuthi mawukhiphe uthe ukhipha usawumfanyana bese kuzoba khona inkunzi egibela phezulu kwakho. Kuba nako ukuthi ubone ubunzima bukhona kodwa yona iyasebenza. No ngithi lo mbuzo ngibuswa yini weGovuza la kwi-marketing njengoba ula ekhaya zikhona insizwa ezidila nemisebenzi efana nale. So uma sichecka ukuthi umsebenzi wakho umi kanjani siyafisa ukuthi uma na ubone ukuthi usizo lifana nalona uma siqeda usitshente cha bafowethu ngiyafisa ukusizakala la ukwazi ukuthi into zakho zihambe kahle. Khona nje insizwa esebenzana nayo thi usigaqa uzoyibona nawe isigaqa ngokwayo njengegama lawo nayo. Angitsho sase sigaqa umubomba uphubela nje. So ke ngenzela ukubuza mfowethu ngoba into ezithinta umsebenzi onezinsizwa kakhulukazi mesithinta uShenge ingoma eziningi ezinayo ivamise ukushaya amanzi ngayo. So uma ukhuluma into enjalo ingoma iyadinga ukuphushwa ukuze ukwazi ukuthi abantu into yakho beyinayo. Yenze ingoma ehit kodwa wena hlale ephekwayo. Yeah kona kunjalo. So ufike ekhaya ke mufike la. Yabo. So ke qhawela kithi umsebenzi wakho siyazwa mfowethu khona uhamba kahle. Inhlelo zakho zokuya phambili siyazizwa mfowethu. So ke kunenkulumo yakuyavela yabo. So ngoba siyahlala la ku social media sibuka ukuthi uNtshontsho ushunika Mjabulisi kwa ithini into lapho. Mfowethu nje ngathini mina ngumuntu ke oyethi mayebuka inkulumo mhlambe online enga-entertain ngoba kuyakulimaza. Mina ngumuntu ophiwe kakhulu because ngiphiwe into ezihlukene khona lemculweni. So mangabe uzoqhamuka uthi ngithatha into kabantu kanti yona hlamba wazi ukuthi mina nginawo leyo ndlela yokucula ngalo ndlela because yakwesikhathini samanje ngizolinganisa angijambo kwabuthokozana la uhamba nestyle. So kubalekile ukuadapta umuntu ungasali wena le wafika khona. So akungilimazanga because ngibona ngiyazi abalandeli vele bajovana umuzona kabona ungagcina ushona phansi kufanele wena uthule unaka into oyenzayo. Ushuthi le nkulumo yafika kuwo kodwa awuyithathanga ngendlela yabo. Yampela yafika kumina ngangayithatha serious ngoba manje izongabothi izongilimaza mangabe ngiyinaka. Cha mfowethu ngizwa kahle. Kuyaphela uyabona khona lapho kufike uma wenza into kufike kuphele ukuhlakanipha komuntu. So bese wena mnikazi wento esuka ibhekiswa kuwe bese uyayithatha uyibuyise usuyilungisile ngoba uma kuthiwa uNtshontsho ushuna umuntu uma usubuya wena ungabaphenduli but uyaqhubeka nokwenza. So sengiqonda ukusho ukuthi ukuhlakanipha komuntu uhamba kufike la ukuthi isilima mase siyathatha siyaqhubeka yabo. So ke mfowethu la siye sibe nemibuzo yabo kuye sibe nemibuzo nje esuka iqhamuka engingafisa ukuthi ungiphendulele yona ngazi ke uma ngenza mhlawumbe uyidinga uzothi hayi ngifuna imibuzo mina kodwa ikhona la ukambeni. Futhi ungabuza futhi umbuzo ubalekile bese ukuthi uyaphenduleka noma cha. So awusiyinsizwe sabayo. Hayi kahle ngile umuntu ama challenge wakhonze kakhulu. Wakhonze ama challenge. Ubona aqinisayo. Umfana vele kufanele ubhekane nama challenge. Ikhona insizwe ongathi cha leme ake ngiqalekise nje njengensizwe engiyazi ukuthi ayinankinga umuntu yenzima ngambeka la ngithi ake ikhala iginci. Ngathini umuntu wenziwa mfowethu ngiyamhlonipha njengobhuti omdala. Umesadla nomuntu wenziwayo cha anginankinga kodwa mase sifika la kuGovuza kuloko engakuphiwa abantu bakithi. Cha hayi
angimsabi kulokhu kwami njengoba ngeke ngabe uthi cha lokhu kwami hayi ngisho ngabiza ba umaboku kwami hayi angisabuzi. So mhlawumbe ngingacela nje izihlabo nje ezimbalo mhlawumbe zizaka ekabanje izihlabo engeke ngiyibone ukuthi zifuzo mhlawumbe zikhamba zomnyama ngithi awudotse nje izihlabo nje noma ungasaculi nje mhlawumbe yabona la eqaleni nje bese uyayichitha ngithi ziyachithwa intamo. Yabona ke umsakazi wami inkinga yami kanje ngithema ngikhula kushuthi wabona umuntu ongabe ngihlala naye umdala wathi yabona mfana ungagxile kakhulu entweni zabantu because siyokwenza ungabi lento yakho. So ingakho ungakwazanga ukunaka into zabantu ngithatha le engiyisebenzisayo. Ngisho abafowethu ngisebenzisane nabo bayazi ukuthi bafowethu mina ngishaya into esekuthiwe nayi hayi into yomuntu eseyaba khona. Ngishaya le ekuthiwa manje ayenzi. Ngisho ukuthi le cha ngeke. Le umuntu ngeke ngibalekele ngoba manje ngisobathi ngizoqhathaniswa nobani. Kanti manje indlela engidlala ngayo ahlamba ayifani neyamuntu yabo. Wayikhuluma injalo. Wayikhuluma uyinto yawo wenza into yakho. Into yakho. Amen. Kulungile bafowethu niyazi ukuthi iMM Maskandi Experience sinensizwa la ukovuza insizwa esencane eshaya umculo onzima kakhulu. Into engiyithandayo the yiso ayinqeni lutho. So iyakwazi ukusina iyakwazi ukushaya isiginci kodwa ke ngasesiginqini ngithanda ukuthi wenza into yakho. So mesithisha ingoma amfazi omnyama eyodwa la usitshela ukuthi cha uyenza into yomuntu hayi ngoba ikuhlula hayi ngoba ngishilo ukuthi bazobe ngijaji ukuthi ngeke ayishayise ukugabana impela kunjalo. So mfowethu nginombuzo la yabo. So mfowethu uyimisele ngokuba namakhosikazi amangaki? Yabona ke mfowethu ayiqinisweni ngikhulele esithembeni ngapha la ngapha komalume nasekhaya. So engawabuka ama challenges themba ukuthi no mawa mahle. So nje mina njengomuntu othanda into eqondile ngimisele ukuthi inkosi manje ngipha amandla nethonga lakithi ngoba phela umfazi uyacela awuvesana usuku nje nangu umfazi uyamcela uyaphahla umcela ukuthi ngiyacela ningipho kuyena yena uyakwazi ukuvusa umuzwa lekhaya. Cha bengithanda ukuthi idlozi lakithi mangabe lingipha umuntu wesifazane engizophilana lingipho yedwa oyedwa. So kuleli bhaso nawo ngoba uthe uyinsizwe eqonywayo wena kuleli bhaso nalo uyabona ukuthi khona engamthanda noma usadla emhlanjini. Empeleni yabona mawumfana kakhulu bomusafunda ninqolodelana uthi intombi zoshaya nginentombi engaka kodwa yabona ngikithi mina uma ngabe ufuna ukuphila impilo kufanele uma uqeda isikole umdlalo wasesikoleni uyeke lo nto kubanga into ukuthi unentombi engaka ufuna ukuvunywa inconywe endaweni ayikusebenzeli uma usungaphandle because suke ukufuna uyobheka impilo. Kubalekile ukuthi ukwazi ukuba nomuntu ozombona ukuthi lo muntu uyakwazi ukumelana nosizi lwami ngoba phela ngisho ungaba kahle ungaba right empilweni but usizo unalo. So kufuna ukubona ukuthi lo muntu lo uyakwazi ukuba yimina. So ngibile yisoka kakhulu emantombazaneni. So manje ngase ngikhethe into ake ngiqonde injalo nje. Ngabe yami kulungile ukuvuza. So mfowethu umbuzo oqala nje ngibuza wona nombuzo wesibili. Ngicanti uyayiunderstanda lento ela endimeni njengoba ningabantu abafikayo ukuthi kunabantu abasebenzisa ama-artist afikayo ngendlela ethize ukuze emtshela ukuthi ukuze ube lapha kufanele wenzeni. Yabo so ngifisa ukuthola mfowethu kulombuzo oqhamukayo ukuthi akaze nikufikele noma uficwe isimo so ukuthi kufanele uhambe uyobhuka somewhere nenye insizwa ngoba kunakufuneka udume. Yabona indlela mina mfowethu akanoma mhlambe ngizothi akanoma ngizothi mhlambe ngaba nogazi angazi. Ngike ngahlangabezana lenkinga kanjalo ukuthi umuntu uzozama ngcono. So ngokuthi ke mina ngumfana ophelele angikwazi ukuyibekezela into kanjalo kodwa ngiye ngazama ukuthi ngiyitshela bafowethu mina inkinga kanje bathi no wena into emele uyenze ukuthi wazi ukuthi awubagxeki awukhulumi kabi ngabo kodwa qhela entweni abayizamayo because mina ngiyazazi mina into mangabe njengoba ngiqhathiwe into mangayithandi ngiye ngisheshe ukuthi ngiyilungise. So ukuze ngikwazi ukuthi lonto ngiyigweme abafowethu bathi no qhela ungayivumeli ukuthi izifekthe mhlawumbe uzobeka umuntu isandla ngoba kuyicala umuntu okukhonzile ukubalekela inkinga kona ke kwafika impela nje kanjalo.
Cha mfowethu nanokuthi lo mbuzo ngoba uvelile ungithintile yabo ngoba ziningi izinto esithola ku social media ukuthi umuntu ukuze aphumelele kufanele kube nalandlula khona kuyathwala kwenziwa yonke into kunabasebenzisa ama opportunity ukuthi benithathe benze ngendlela abafisa ukwenza ngayo phela yabona nje into engakusho ukuthi yabona umuntu balekile ukuthi ungabe uthathekile because ukuba uthathekile kuyengele into eziningi eziphi kuyenzeka kube ezinhle noma kube eziphi kodwa ufuna wazi ukuthi mina nje ngisuka la ngiyophelela lapha ya yeah ungafuni ukuthi okusheshsha kube ikona okusebenzisa because kuyinkinga so ke mfowethu umbuzo wami wesithathu so umbuzo wami wesithathu mfowethu noma ngubuzo uma nguyeke yabo ngoba insizwe nezimpendulo yabuza so ke mfowethu la ngithi ngoba uyacula ne kufuna ukuchecka mfowethu ukuthi ayikho ni insizwa owakwaphambana nayo kule endimeni yomculo nje ukuthi ayikho insizwa eartist owakwaphambana nayo ukuthi cha lo impela ngisho ngestudio ngifike ngidileke ngishove ezantsi impela hayi ngifundiswe ngendlela mfowethu yeah abantu bayawenza amaphutha especially abaculi banenkinga zabo umculo ufika usebenze naye yeah ngenhloso ukuthi mhlambe uyamsiza noma uyakusiza kodwa egcineni akukhanda umuntu omuhle so mina ngibe lo muntu othi no emculweni angizili zoxabana nabantu ngizokwenza into yami ukuze mangibone ukuthi khona la ngishayeka khona ukuze ngikwazi ukuthi ngingaxabana naye ufuna ngihlehle kuqala yeah ukuze ngimnika ithuba lokuthi aphile yakhe impilo nami ngiphile yami ukuze sigweme into yokuxabana ngoba akonje ngoba sabafana vela sifana sikhule endaweni engafani umthetho wakakhuzwayo nowakasibiya kufana so kufanele lo wakakhuzwayo usebenzise ngoba into ebalekile ukubeka abazali bakho phambili because akufanele sivumele into njengoba ngugovuza nanoma ikuphi sengizobogovuza ufuna kube kuvule into othi usamkele kunkanyiswa yabo ekhaya wazi ukuthi ekhaya wena nje shit lokho saphila ubaba nomama hayi baphila bobabili isasabe isikweletu yasabe isikweletu lenzo ayibona kwesikweletu ngempela futhi kulungile mfowethu ngifisa ukwazi la mfowethu ukuthi njengogovuza uthola kanjani einkundleni zokuxhumana kuyafisa ukuthi umuntu akuthole akubhuke kwenzakala kanjani mfowethu la einkundleni ku Facebook ugovuza khuzwayo nje mawubheka nje uzobheka ugovuza khuzwayo mvuka khuzwayo ku TikTok uzobheka nje govuza oyimene govuza ngoba fisa ukungibhuka mina ngiyatholakala enambeni kahle kahle leyo number yami number yecompany ethi 061 486 2337 061 486 2337 umuntu mhlawumbe ofuna ukudlulisa incomo noma okuthize kodwa ayoza kabi engakwazi ukuthi angithinte enambeni ka WhatsApp angafoni because abantu bayahlupha ayifonelwa uya WhatsApp nje kuphela hayi uzofuna niyobhuka hayi uzoba nenkinga kanti ozoza kwaThaphu ancome noma afisa ukukhuluma okuthile yabo mayelana ngomculo kakhulu ngoba abantu bayefika umuntu uyefike nje akhuluma okwakhe ongahlangani nawo so inamba yakho vuza ithi 068 139 2259 068 139 2259 ya WhatsApp ya WhatsApp phela iPhone singafoni intombi hayi intombi ngiyacela nje zingafoni kwamanje izosuke zingichathe noma uma hayi phela intombi phela zingafoni kwamanje ngiyakholwa kakhulu siwaphuma emidlalweni sengaphuma emidlalweni ulungile mfowethu sisahleli bafowethu kwakho kusubscribe uhlale nathi sihlale nawe sinensizwe govuza sesiyaphetha mfowethu ngifisa mfowethu ukuthathele lesiginci ukusidonsele nje imicu nje embalo mfowethu ukwena ukuthi uzoshaya isiginci lihambisana nevoice yakho noma uzosizwisa isiginci sifuna ukuzwa ukuthi ikuphi okubona kuzokwenza ukuthi abalaleli bethu bejabule hayi ngoba mfowethu ngala ngasekhaya sikhulethe isiginci kufanele sikhale siphinde silekelele singabona ukuthi mhlambe akwenzeki hayi ushe madothini cha awusithinde mfowethu sibone ukuthi lento ikhuluma ikhona wakuyenzeka phela ukuthi umlomo uyalithenga ibhano yangithi uyazi hayi phela kuyenzeka impela umlomo uyalithenga ibhano kuyenzeka impela ungangisusa la bafowethu sisahleli nensizwa ugovuza lo okhulumayo emsindezi imnandi umfana Soloni namhlanje sinilethele insizwa esencane bathi yagovuza einsizweni naseyintombini azazi kuyosho bona abaphathi babo uthe ubani umphathi wakho
uStelani kuSomhashi past le eTranscorp eMagabeleni mfowethu. Kulungile, ake simphe ithuba wafowethu sibone ukuthi lento akhuluma ngayo ikhona noma mhlawumbe amampungu awukhuphuke enkalakathi. Mfowethu impela nje lethi impela ungidlisile. Hayi man. Njalo. Hayi ukuthi udonse enye yokugcina mfowethu awuthi. Hayi wena man. Sikhale esandleni noma mhlawumbe ukwenze njani? Wena ushayayo? Hayi sikhala khona impela la esandleni. Hayi velkhona. Hayi mfowethu ngeke. Hayi awona makuthiwa into emnandi yaphindwa mfowethu kuba isikhathi siyasivumela ayingeke. Kuningi bengizokuthi awukuzwisa kona. Wona mfowethu ongafisa ukusho ukubalalela emakhasi sivana. Engafisa nje mfowethu ukusho kakhulu kubalaleli. Mfowethu ngifisa nje beqhubeke kakhulu nokuseseka. Ngaphandle kwaba silutho ngempela umculo wethu siwenzela bona ke kuthiwe akekho ugobelo lapha. Kubalekile ukuthi sicele kubona ukuthi besilekelele ngokusilalela kakhulukazi lapha online. Ukuyena kumlaleli ukuthi uthanda ukudlala kuphi ngoba ihlukene izitolo za online. Bese ngiphinda nje ngidlulisa ukubonga kakhulu abakwenzayo kuthina sabafana basafika ukusidlala besilalele kanye nobhuti abadala ngoba phela mangabe sekhipha obhuti kuba nzima ngempela. Kuba nzima ngempela kufana nokuthi ulozile. So abakwenzayo kufanele sikubonge. Ngabe kuncane noma kakhulu kubaluleke ukuthi sikubonge. Bese ngiphinda ngicela nje kubahlele bemicimbi besikhumbule kakhulu noma ngabe kuthiwa ke akanayo imali ngoba phela sisafuna ukuthi siziveze kubantu. Mhlambe ngasho ukuthi Steliani umfana wakho ukanjani na upetrol wokuthi afike. Asikabheki inzuzo okubaluleke ukuthi siqale sivele kubantu. Okuhle kobe sekusilandela. Ayiloko nje ngicela kakhulu. Bafowethu ngicela sizwile kuyezwakala nala kufinyefinyele khona ivideo beyikhalela abaculi bafowethu abafikayo bayicelela bayakhothama benza ngayo yonke indlela. Siyazi ukuthi ke yonke into bafethu nesikhathi sayo. Thina kwethu ukuthi sinilethele into enhle wena ukusubscribe siyahamba siyabonga. Danko.